Sanibona, igama lami nguNsike Magwaza, founding director of Mashelembe, one of the sponsors, brother Amin, baby shower ka Mashelembe. Ngiyajabula kakhulu, the day has been a success. Bekumnandi ukubona abantu besifazane behlangene ngowesifazane ozwe ubuhlungu ukuzothoba inxeba esingalazi ukuthi li deep kangakanani kuyena, but ke thina sikwenzile okungangathi ukuthi nje abe happy, akhohlwe yikho konke ake wakuzwa ekuqaleni kubuhlungu. Kumakhosi ngifuna ukusho ukuthi nakekela inhliziyo yakho. Lithi iBhayibheli ila kuvela khona ukuphila kwakho. Sinqumo sithathayo kusukela namhlanje noma ngabe simayelana nani, from ingane yakho to your personal life, ukugada inhliziyo yakho. Uthatha isinqumo ngoba inhliziyo yakho izophatheka kahle ngaleso sinqumo leso. Ngiyabonga. Mrs. Evidence.